ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi taka. Right, okay, KZN Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele. Awusuka madoda. Igama lohlelo simandla sekusa. MC Pholobase ehambisana no Dr Njongo ngalesi sikhathi sithi nje simandla sekusa ngokwethu. Kunjala ngithi dokotela. Hayi impela kunjalo kwasho umuntu egula mfuka amapholoba. Asikuphithi uba dokotela njengenjwayelo siqhubele livangelo hlezi uliqhubeza noma ke ulishumayela lokuthi abantu abahlonishwe sibabingelele. Hayi ngibabingelele bonke abalaleli abakwazi ukuthi bangelalele sekuzosa lo bakhuluma naye uDr Njongo. Udokotela uNjongo uGumede uqwaba uyeyeye sikhulumisana naye osuna namhlanje sikhuluma ke ngezinto ezibucayi kakhulu Ningizimu Afrika sikhuluma ngeempawu zasekhosombeni ekuyingcabo eyijulile eyithinta okuthile kowesilisa nokuthile kowesifazane siphinde sikhulume ngomshudo waseGamerweni imbiza ethi mbiza ekuyona ekhuthaza ke into ezithile udokotela azoyichaza kubantu besilisa nakubantu ke esingathi abesifazane uma befuna ukuthi ake silale sebathathu sivuke sibabili udali hawu ngayiphambanisa lento silala sibabili bese sivuka sibathathu ngalolandelayo kunjalo ngithi dokotela hayi impela kunjalo mfoka amapholoba. Dr Njongo sikhumbuzo oqala ngqa ukulalela kuyivuma 103 FM uhleli no MC Pholobase ngalesi sikhathi ukuthi masikhuluma ngodokotela uNjongo sikhuluma ngobani La mfoka amapholoba uma ngabe sikhuluma ngodokotela uNjongo sikhuluma ngomelaphi wendabuko ekade waqala ukwelapha namanje ngisalapha mfoka amapholoba. Manje sifike kumshudo waseGamerweni neempawu zasekhosombeni ngoba sizoze sifike lapho khona sifuna ukuthola ukuthi inyanga yona siqo kubalekile yini ukuthi ithi inikeza abantu umshudo waseGamerweni ibingawusebenzisi yona kubalekile yini ukuthi ibe nalezi inhlanga esibiza ukuthi uphawu lwasekhosombeni yona ibingalisebenzisanga ikutesta kanjani manje sifike lapho ake singene nje kumsebenzi owaziwa ngawo kakhulu dokotela lothiwa inhlanhla lapha kwaGumede kwaNjongo kunekhosomba la khona elibizwa ngokuthi ikwadeda nhlupheko ukusiyalela kafishane ukuthi abantu abanjani ababhekekekile ukuzobooster inhlanhla yabo noma ukuzovulelwa ukuthi izinto zabo yikhanye kuze bekwazi ukuthi bebe nenhlanhla amabhizinisi abo adlondlobala. Mfoka amapholoba umuntu ofika lapha nebhavini lami akukhethelekile mfoka amapholoba. Umuntu mangabe ezibona ukuthi unenkinga into zakhe aziphambili into zakhe zimile unenkinga emsebenzini uqabana noboss wakhe uyasebenza imali akayiboni akaqashwa lo muntu akasebenzi akafike lapha kwaNjongo mfoka amapholoba uyosizakala umuntu onjalo mfoka amapholoba. Uselapho dokotela ngiyazi ukuthi sike sadlula lapha besixoxa ngokujulile khona mina nawe ukuthi kule game uzwe inhliziyo yakho ivulelekile ithi imali emumva indoda phambili ngokujwayelekile kuhleze kuthiwa indoda emumva imali phambili impela mfoka amapholoba. Usuku la ngomhla ka10 Ningizimu Afrika lapha yana eDurban Station eSasol Garage ngiyobe ngiphethe ibhuku nje lokushicilela laba engizobabalula njengamanje udokotela uNjongo athi ufisa ukubasiza mahala ngokuthi bedlule nje ebhavini la kwaNjongo impela mfoka amapholoba. Abantu abenza umsebenzi wokubona ogada lokho esithi ama security udokotela uthi ukulungele ukubahlamba mahala abantu abama domestic workers labe kuthiwa ke bahlanza izindawo noma ke basebenza emakhaya emajaldini kanjalo udokotela ukulungele ukubahlamba abantu abasebenza izama receptionist noma laba abasebenza lapha ereception uthi udokotela ukulungele ukubahlamba shuthi sinale minxa emithathu udokotela athi uzoyihlamba mahala kodwa imbila ngezulu yaswela umsila ngokuyalezela shuthi first come first save kuthiwa njalo esizwa ngithi impela yebo so ithi into ke nanoma ngawumuphi umuntu ofisa ukuthola leli thuba lingqayizi vele ngo10 ngomhla ka10 eDurban Station ilapho khona siyokushicilela khona ebhukwini makufike sibalweni sabantu esibabhekile ukuthi beyohlanjwa udokotela mahala siyobe sesiyibamba ke sima lapho shuthi ke uhlabenula ule nitshene nongazi ukuthi udokotela uNjongo entuzuma kwaG
ilapho khona ayobe khuculula khona abantu into ezifana namashwa, amabhadi, izwaca, amathunzi amnyama, nanokuthi ke ungenelele enkulumweni athe wayibalula le ethinta ukuthi uthi umuntu ongadlondlobele nongaholelwa oxabana neboss yakhe ongayiboni imali ukuthi ishabalali yapi yibo bonke abantu othi uzobageza labadokotela. Impela mfoka amapholoba. Ake singeneke ezintweni ekuyizona ogokuzona sizwa abantu besifazane bekuncoma. Solokhu baba ngathola impawu zaseKhosombeni. Ubaba kangiki. Awusilandise kafishane ngalezi ingcabo zalapha eKhosombeni dokotela. Uyabona mfoka amapholoba umuzi wendoda uyabiyela mfoka amapholoba. Ave kunento ebhlungu eyenzeka lapha emhlabeni. Umuntu ufika umkhokhele kusasa uyahamba mfoka amapholoba. Uhanjiswa yini ingoba isibaya sakho mfoka amapholoba awuzange wena usibiyele mfoka amapholoba. Umuntu ona leyo inkinga leyo akaxhumana no Dr Njongo uyokumsiza kulonto leyo mfoka amapholoba. Dokotela kunabantu lapha abakhala ngokuthi umama wakwami ngiyazama ukumthokozisa kodwa akayifili inkonzo yasekamerweni akayizwa kuthiwani entweni enjalo. Mfoka amapholoba uhlukene kungenzeka ukuthi mfoka amapholoba uphelwa amandla ekamerweni. Kungenzeka ukuthi mfoka amapholoba awusavukelwa. Fika lapha na kwaNjongo hayi ngizokhenika kuyishola yena umama ukuthi hayi cha baba kulezi insuku hayi uyababa. Dokotela thiwa imnandi inyama ngoba ifakwe yibhayisi. Umbuzo wami ke usuthe uyawakhuthaza yini amadoda ukuthi ngale kokusebenzisa umshudo wasekamerweni noma lezi ingcabo zaseKhosombeni kodwa bazenze lezi zinto ezizibhayisi manje kufinyelelwe okhukhwini njengokuthi nje umama uthi ubaba umane ngidlove ingakho ngingalithandi mina ucansi. Mhlambe yini efanele yenziwe amadoda kubalekile yini ukuthi embrush umama nanokuthi ke njengenyanga nje nawe ungahlebela ukuthi mhlambe mase niseKhosombeni ekhaya uyabona uyahleka uDokotela Njongo hlasimbe ama techniques ngoba ngiyazi ukuthi alapha abantu ngeimbiza nezingcabo kuphela kodwa zikhona iluleko uyuthini umuntu masefikile ekhaya manje umnike nje imbiza noma ingcabo. Phela mfoka amapholoba umuntu mangabe efikile mfoka amapholoba ngiyamnikeza imbiza kodwa ezomenza ukuthi mfoka amapholoba ekhuthale mfoka amapholoba kodwa phela naye akabe nendlela zokudlalisa umama mfoka amapholoba ekwazi ukuthi ephinde khothe mfoka amapholoba ngoba phela ukukhotha mfoka amapholoba kusemthethweni akulona ihlazo ukukhotha umama mfoka amapholoba asikhotheni madoda khona kuzokwazi ukuthi kulunge mfoka amapholoba. Mana Dokotela ngifuna uyiphinde leyo mhlambe khona nombukeli nomlaleli ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi abanye balibukela bukhoma lolu hlelo lapha ku YouTube kuSiyaviva TV1 siyadicela kakhulu ukuthi ni subscribe kumabona kude omkhulu kunawo wonke lapha ku YouTube Siyaviva TV1 uma ubhale nje ku YouTube uthi Siyaviva TV1 bese ubheka kulokho okubovana ufike ulithinte leligama elibhala subscribe uliguqule libe grey ngokulithinta kwakho bese emva kwalokho usuyingxenye ukwazi ukubona uDr Njongo every day noma njalo noma zonke izinsuku ukwazi ukumbona exoxa ngazo lezi zinto. Dokotela ake sithole ukuthi abantu bengafisa ukumbuza imibuzo ethini uDokotela masikhuluma ngomshudo wasekamerweni siphinde sikhulume futhi ngempawu zaseKhosombeni. Inombolo ithi 086 1010 300. Siyacela ke lapho umlaleli ngasekhaya ukuthi ushayele ku 086 1010 300 ekuyinombolo ke edume kunazo zonke la kumsakazo wakho ke iVuma 103 FM. Dokotela ubuse kuleyo khotha uthi asikhothe endlelane sikhothani ngobani kulekelelaphi? Hayi mfoka amapholoba kuyalekelela mengabe mfoka amapholoba ujabulisa umama. Kungakho ngithi mina ukukhotha akulona ihlazo mfoka amapholoba. Kusemthethweni nje mfoka amapholoba kodwa abanye abafuthi bakubona kube sengathi kuyihlazo. Akulona ihlazo ukukhotha umama mfoka amapholoba. Hey, inyanga lesho lento. Hayi mfoka amapholoba angikusuka ukukhotha umuntu omthandayo mfoka amapholoba. Okay. Imalini lembiza? Mfoka amapholoba imbiza u500 mfoka amapholoba. Isetshenziswa kanjani? Kulungela ukuthi ngasetshenziswa owesifazane osenenkinga yokuthi usenoshukela noma owesilisa osenenkinga yokuthi usenoshukela? Hayi mfoka amapholoba niyayisebenzisa nobabili mfoka amapholoba. Lona ke osevele okhulelwe
uyangena yini kulezi zimbiza? Hayi mfoka amapholoba ayiphazamisi lutho uyangena kulezi imbiza mfoka amapholoba. Ingcabo lezi ekuyimpawu zasekhosombeni zisuke zizofakwa esineneni sendoda noma lapha esililini sowesifazane noma into ecatshwe ekhanda. Mfoka amapholoba uhlukene lapha sinabantu abaphinde bathi thina sisindisiwe mfoka amapholoba. Kunendlela ke mfoka amapholoba esiye senze ngazo mfoka amapholoba. Kodwa umuntu uma ngabe eza kimi elande ingcabo akaqale mfoka amapholoba ecabange mfoka amapholoba. Ecabange mfoka amapholoba ngoba uyofaka umuntu lezi ingcabo kusasa usuyabaleka wena awusamfuni. Cabanga uma ngabe uza kanjongo uzofuna lezi ingcabo mfoka amapholoba ngoba zijulile mfoka amapholoba. Usho ukuthi dokotela ngiyakwazi mina njengowesilisa ukuyifunela owesifazane ingcabo noma zisuke izofakwa kumina itshalwa kumina noma itshalwa kulo wesifazane. Mapholoba kuya ngokuthi owesifazane uzifunela owesilisa. Umkhwenyana uzifunela owesifazane. Kuyalunga mfoka amapholoba. Kodwa ukhuthaza ukuthi abantu masethathele izingcabo sezimbamba umama akangambhampelike. Impela nje mfoka amapholoba. Isikhathi sakho nje manje sikhomba ukuthi imzuzu i-10 manje kubumbane ke ihora lokuqala 19 minutes to 1 o'clock. Sakucela ke ukuthi abantu besishayele emakhaya kuwena nawe mhlawumbe usetohweni mhlawumbe uyi security mhlawumbe ke uya drive Uber, Taxify, Taxi Life, mhlawumbe uya drive ibus noma ikhumbi userenki ulalele lolu hlelo ngalesi sikhathi la kumsakazo wakho ke ivuma 103 FM hlelo MC Phulobas no Dr Njongo. Singajabulela kakhulu ke ukuthola izingcingo zenu enombolweni eduming nazo zonke ethi 086 1010 300 086 1010 300. Njengamanje sibheka ukuthi ubani esikwazi ukumthola ngalesi sikhathi. Siyakubingelela siyakwamukela sawona. Yebo ninjani mabufolobazi? Siyaphila mntaka baba ubani esikhuluma naye ngalesi sikhathi? Ukhuluma noSako wangide Mbumbulembo. Siyajabula kakhulu mfowethu ukukhulumisana nawe. Ngathi wena ngisuka nawe kwenye indawo njengoba sesilana nje. Yebo ukunjani impela? Yajabula mntaka baba usemsebenzini noma sekhaya? Oh ngisemsebenzini. Ibambe ngakho mfowethu. La ngudokotela uNjongo ungafisa ukuphawula uthini noma umbuzo uthini noma yini ofisa ukuyitshena thina sikulalele. Bengicela nje ukubuza kuba kunjengoba ukuthi ngoba ngabe mhlawumbe nakunawo namabhadi kuyikhotha ngoba ngabe ngayikhotha baphelelwa yito ngaleso sikhathi ngiyikhothile ngiyabona. Lekuzivalanga shithi mina ushukela omncane ithi dokotela uNjongo akunakho yini amabhadi ukukhotha inkomo yowesifazane ngoba wake wathe ikhothile kwamane kwaqondana nokuthi umlungu uzothi hurry up let him go bheke ekhaya wena. Hayi mfoka amapholoba ukhotha inkomo mfoka amapholoba akulona ibhadi mfoka amapholoba. Hayi akulona ibhadi mfoka amapholoba. Iqale nini lento kanti eyesimanje manje noma nakudala kwakuyikona ukuthi kodwa kwenzele ekhosombeni akubonakala? Hayi mfoka amapholoba lento abantu bakudala bebengayenzi mfoka amapholoba lento yesimanje manje mfoka amapholoba. Sike sibone ilwane lapha nazo zidlula kulesi simo manje inkomo ikhwele inkunzi ikhwele kwinkomazi. Lento aniyisuselini ezilwaneni. Hayi mfoka amapholoba lento indala mfoka amapholoba. So dokotela lenkunzi isola ngathi yaba namashwa ngeke kwakwazini ukuyigeza nayo mahala. Hayi mfoka amapholoba okusho ukuthi kwaqondana mfoka amapholoba yena wayesebheka ukuthi ngoba vele ngangikhotha inkomo kaMama sokwamashwa mfoka amapholoba. Hayi ngiyakuzwa mina usengashayela nawe lapho ngasekhaya ngajabula kakhulu ukukhulumisana nawe ngalesi sikhathi. Inombolo ongasifonela kuyona noma ungasithinta kuyona 086 1010 300. Sicela ama calls in from different areas endaweni ezahlukahlukene even overseas. Singajabula ukuthola ama calls in. Uhlelo lethu ke olesibili lolu sisanda ukufika. Siyazi ukuthi akuzoboza nhlinhla futhi siyazi ukuthi akuzoba umlilo wequbula kodwa labo nalabo abangakwazi ukushayela inombolo lethi 086 1010 300. Singajabula kakhulu. Asibheke ukuthi ubani sikwazi ukumthola lesi sikhathi. Siyakubingelela siyakwamukela sawubona. Siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe siphilile ubani esikhuluma naye?
Okay Dlamini siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe mntaka baba. Udokotela ukuthi uma ufuna le ingcabo uthothi njengoba ufuna le ingcabo unabantu abawu3 ohlekisana nabo and futhi njengoba abawu3 oyedwa soyingoduso sowena laba u2 uhlose uthi nabo ufuna ukubathatha ngalunga yini mfowethu kungalunga uma ngabe mfowethu laba bantu ungezi ukudlala ngabo ngoba uma ngabe ngunika lezi ingcabo mfowethu ngiyakuyala ukuthi mfowethu ungahambe ulala noma ngabe nobani mfowethu mbheke umuntu ozolala naye ngoba monele naye mfowethu isayela kuye lento mfowethu ayiyezwakala udokotela le ngcabo zomalini zo 2.5 mfowethu zomalini dokotela 2.5 0.5 yebo baba ngiyabonga kakhulu uphendule kini Mana mntaka baba ukuzwile ukuthi uthi udokotela lo oqale kuyena ila khona osuku usulinke khona. Qale kuyena labanye kabawu2 yena bona angithi phela mfowethu lento kusuke ngunikeze yona mfowethu awuhambi ulala noma ngabe nobani mfowethu uma ngabe ngunikeze into mbheke umuntu uthi cha lo ngizokwakha naye umuzi usungakwazi ukuthi mfowethu uyisebenzise kulo muntu mfowethu. Oh ayiyezwakala Mana kuzibalanga wena ubufuna ukushabasheka yini zikuvume zonke. Kahle ngihlose ukuthatha isithembu umkhuleke nesithembu ekhaya nje ngalo sithembini ngiyafisa nami ukuthi ngihambe ngiyathele ngamakhehla kithi kodwa ukuthi kanjani angazi ngibathe ngidla amathambo engqondo hayi ngiyabona ngibuka abanye abantu abasithatha ngibona ukuthi ngathi kunzima bengakukhuthaza mina mntaka baba bengakukhuthaza ukuthi uma uvakashele kanjongo ngoba unezinye izinto izinyanga ezihlulekayo ukuyikhipha ngembaba emsakazweni ngenxa yemigomo kodwa mhlawumbe uzokutshena uyabona ukuthi ke masuqedile kulo kudlulwa kanjena masubheke kulo olandelayo. Oh bese sebenza njani ke labafazi abasaxabani bodwa Hayi mfowethu lokho siyoxoxa esigodlweni kodwa phela abantu besifazane bayahlanganiswa mfowethu. Hayi nazo manje ngayithola kanjani noma ngilalele inamba abakanjongo ngiyithola masophela uhlelo Njengamanje nje soyisha inamba yakhe mfowethu ngekudala vele uhlelo sesoligoqa manje. hayi ngiyathokoza Siyathokoza mntaka baba. Right. Umsakazo wakho ke iyo ke ivuma 103 sila emhlanga nganiza kwethu sihleli nje nabo bonke abantu abadlali kaBondi Zambane nathi sisaqhubha lona lapha isikhathi it's imzuzu njengamanje ke isishumi nambili esele manje kubumbane ke ihora lokuqala kusikhondla somsakazo. Dokotela uNjongo le ndoda mawuyilalisisa iveza ukuthi ifisa ukuthatha noma amakhosikazi amabili noma amathathu. Ithi into kumina ewudokotela cha impela lezi ingcabo ngiyazibona mina ukuthi ziyadlisa kunganjani makuyiba besifazane abathi cha behlangane ngayo ubaba bethi sizocela lezi ingcabo for ubaba kaNozibani ziyakwazi ukusebenza Phela mfoka amapholoba uma ngabe eyizele yena ukuthi uzocela usibanibani ziyakwazi ukuthi mfoka amapholoba zisebenze. Okay asibheke ukuthi bani sikwazi kumthola lesi sikhathi la kusikhondla somsakazo vuma 103 siyakubingelela sawona. Yebo kunjani baba Siyajabula ukukhuluma nawe mntaka baba siphilile ubani esikhuluma naye umzimela lokhuluma naye la ukuphi nendawo emzimela siyakujabulela nokwazi la ukhona. ngina Peter Maritzburg endaweni esedeni Siyajabula kakhulu mntaka baba ukukhulumisana nawe thina kwakho ukuphawula. Okwami ukuphawula ngiyamuzwa baba Njongo kade ngimlandela kuma TV ngenza yonke into ehlambisa abantu ngibabona baphumelela kodwa mina ngingabi nawo amandla yokuthi ngifika kodwa ngiseke ngamfonela baba Njongo ukuthi ngeke ngizoke ngimbona nje kulezi insuku nami ngiyahlanganisa ngoba baba Njongo mangabe ngixoxe naye saxoxisana sabonisana ukuthi hayi ungeza naloko enginako uzongisiza ngendlela ezongisiza ngayo. Ubaba Njongo into engijabulise ngayo athi wena woza mntanami mina lokunako sizobona ukuthi sihlanganisa kanjani. Nikhuluma phi njalo naye ucingweni? Sikhulume ucingweni sikhuluma ukhuluma kahle impela kuyo inyanga ledelelayo inyanga ezikhukumezayo futhi izibeka phansi ngekusho ukuthi ene wazi umsebenzi ongaka. Azajabulisa lamazwi.
Yebo isacela ukubuza ubaba Njongo ukhona umuntu engimfunayo la akangishikilisi kanje angazi ngenza kanjani njengoba singitholele ithuba ngithi ake ngilisebenzise ngibuza ukuthi hey uyangishikilisa ngifuna kwakho umuzi ngingedwa nje. Mfowethu awenze njena uthola isikhathi ungifonele sikhulume bakunento kumele siyikhulume sobabili mfowethu. Baba. Yebo. Danke baba sijabula kakhulu ukukhulumisana nawe lapho eMaritzburg uyezwa. Danke. Futhi akusesikhathi singakanani engambonanga baba Njongo. Kuyasijabulisa lokho mntaka baba. Alright baba. Danke. Right ngipick up la Dr Njongo ukuthi umuntu onesineke masilalela ama calls qhamuka umlaleli oveza ukuthi ave unesihe noma ave futhi unesineke. Mhlasimbe isho ukuthini lento yokuthi inyanga ikwazi ukuba nesikhathi nabantu ocengweni. Phela mfoka amapholo umuntu meze kuwe mfoka amapholo ngoba ukuthi uze ngenkinga kodwa mthathe umgone njengomfowenu ukuze nikwazi ukuthi nibambisane kule nkinga okusuke ebhekane nayo ukuthi ufika amandla emali awaphelele akusho ukuthi lo muntu ngeke umsize mfoka amapholo ngoba ukuxakeka ukufikela unemali ukufikela ungenamali mfoka amapholo kusho ukuthi angimsize ngoba ngavuma emsebenzini wedlozi ngathi ngizokusebenza noma ngabe ungenamali mfoka amapholo 086 1010 300 inombolo ilula ngendlela eyisimanga la kwivuma 103 FM 086 1010 300 ungashayela njengamanje na uphonto wakho kuphawula nokho noma uhlelo sesisolphet dokotela nginombuzo othi kunomuntu wesilisa oyocansini ngoba esebenzisa amaphilisi lawo esilungu kuze akwazi ukuba nomdlandla noma imakwabo ikwazi ukuvuka ime qingqo usakwazi ukumdokotela nokumlapha lo muntu onjalo salinda ama calls kubalaleli. Hayi mfoka amapholo umuntu onjalo uyalapheka mfoka amapholo. Hayi balapheka awayeka amaphilisi mfoka amapholo ngoba imizwa yakhe ibuye mfoka amapholo. Right asibheke ukuthi bani simthola ngalesi sikhathi siyakwamukela sikubingelela sawona. Yebo baba ninjani dokotela. Siyaphila mntaka baba siphila kahle kakhulu bani esikhulumisana naye. Awukhuluma nomthuthi Gumede village. Okay Mduduzi Gumede village. Thina kwakho kuphawula. Mina baba ngicela ukubuza dokotela ukuthi angakwazi ukungisiza njengoba mina ngumuntu oyisebenzayo kodwa manje amatoho lawo ngwenzayo awangifeli kahle mali mangiyithola nje maniphele angakwazi. Dr Njongo. Hayi ngane kamkhulu hayi sondela kumfowenu uzokuncedisa kuleyo nkinga mfowethu uzama ukusondela uzoncedakala mfowethu. Okay baba. Yebo. Siyabonga kakhulu mntaka baba yezwa. Danke. Right ivuma 103 angazi noma ukhona nomunye futhi obengafisa naye ukushayela ubiko lakho udaba kusekhaya la isineke nothando into ekhona salelo imzuzu esikhombisa ake sibheke ukuthi ukhona nesimtholayo siyakwamukela sikubingelela sawona. Yebo. Kunjani mfowethu? Ayisiphile. Ubani esikhuluma naye ekuphi nendawo? Sikhuluma nawe ukuphi nendawo baba? eHammersdale. Thina wakho uPaula mfowethu. Uzwakalela phansi kodwa ngiyakusola ukuthi ubuthe eThekwini uDr Njongo utholakala kuphi? Yeah. Dokotela. Mfowethu ngitholakala endaweni yaseNtuzuma mfowethu. Akuzwakala mfowethu? Kwaji. Tuzuma G. Bese mthanda yisitha ebalekile ngafuna ngayo. Ndawo bese ngifuna ngaba. Mfowethu uzobamba ngani? Uzobamba ngemoto noma uzobamba ngamatekisi? Mengabe uhamba ngamatekisi alaphana emakethe kule rank yaseNanda ugibela iNtuzuma G istophi kwamfundisi. Mengabe uzodrive imoto uzokusendela location baba. Yabonga. Danke. Right udokotela ke uNjongo ehleli naye ngalesi sikhathi la kumsakazo wakho ke ivuma 103 siyajabula kakhulu ukuthi ama calls eno ngenile singena kuniqeda nonke kuyona inombolo eduma ngazo zonke u086
1010 300 siyakwamukela sekubingelela sawona Ya sawona. kunjani mntaka baba Khona njani? siyaphila mfowethu ubani esikhuluma naye kuphi nendawo Ngiyabonga emaramphini ngicela ukuhananima. kulungile we-ananas mate Yeah. Inenkinga la. Umfazi ngimbone ekhulunywa kancane kancane esandleni. Beze waqhela phela. Ithola ukuthi uzibeka njengasamthuthu wasayo. Yabona ukuthi aphuma esandleni. Uthi khona yini indlela okwazi ukumlanda khona selapha eXhasweni. Yini? Nginala nokuxoxa. mana-ke uthi ubani ophuma esandleni Unkosikazi. unkosikazi kodwa uyathwasa la ekhona Usho kanjalo kodwa angiboni kahle indaba yakhe nayo. dokotela lenkuzibalanga isola ngathi umkayo uyayikhohlisa uthi usentwaseni ufuna ukucheck ukuthi unazo yini induku nemizamo nendlela yokumlanda la ekhona abuyele kujantshi kunokuthi aphume esandleni Lapha mfowethu ikhona induku enjalo kodwa mengabe ufika laphana ngizoqala ngimhlole kuqala ngibheke ukuthi kahle kahle ukephi yena mengabe usekuthwaseni hayi ngizokutshela usekuthwaseni mengabe ukuthi akekho ekuthwaseni ngizokutshela futhi akekho ekuthwaseni kodwa khona uyokwazi ukuthi lapha ekhona khona ebuye noma ngabe sekuthwaseni uyobuya mfowethu Noma ngabe esekuthwaseni okuqondile noma ungenayo ukuqonda ngoba ngisatholi kahle noma ukudidiseka noma ngabe lapho noma lendlela yakhe iqondile lokho engasaqondi kahle ukuthi abikhona iqondile lendlela noma sekukwazi. hayi mfowethu indlela izotholakala ukuthi isima kanjani mengabe usulapha nesigodlweni mfowethu Angibona ukutholakala ngaziphi izinto njenganamhlanje nje ukhona. yebo namhlanje yena ngikhona baba Angibona ngizobheka inamba njengoba sengizile location mhlawumbe ungatholakala kodwa ngizogcina inamba. kulungile baba Danke mntaka baba sibonga kakhulu ukukhulumisana nawe Thank you Istage sakho ivuma 103 dokotela uqobe kukhomba ukuthi lolu hlelo akusona kahle isikhathi ekufanele siphele ngaso lesi u1 o'clock because ngalesi sikhathi basuke nabo sebefuna ithuba lokukhulumisana nathi bheka ngoba nango omunye esigcina ngayo ngalesi sikhathi siyakubingelela siyakwamukela sawona Awona. kunjani mfowethu Wona njani? siphilile sikhuluma nobani kuphi nendawo Uma nodlamini ayetele no. Dlamini eDurban North usetohweni Ya ngithokoze. Yajabulisa mfowethu ukukhulumisana nawe ugadile lapha Ngikade ngisebenza ngikantini. Oh, uzwile ukuthi uthena udokotela uthe laba abantu ekuthiwa ba clean ejaldini ngabe ama domestic workers ngabe wesifazana noma wesilisa ucela nje ukunigeza mahala nje. Akathi ngicela ukuphuma lokho. Yebo. Bese ngokwesikhathi ngakha nje lokwesikhathi manje ngale udokotela ngakhokunisela. Okay, ngicabanga udokotela inkulumo efanayo nale ekade ishiwo lo yampeni. Kodwa ke yena uthi senihlukene. Nashada anikaka divorce kodwa seni separated ngoba usehlala kubo. Awuzwa. Okay. hayi mfowethu enkingeni enjalo ngasizakala baba Ngibonga kakhulu. yebo Wefowethu Ngiyakucela mawubuya kudokotela ungitshela ukuthi sengifikile kuyena. Uphinde ungitshela ukuthi sengibuyile ngisekhaya. Bese kwenzekile lokho uphinde ungifonela ukuthi mapholoba sekwenzekile lokhu ayethe uzongenzela kona. Ngiyabonga ngoba ngizomela inamba baba besiphila hamba. Danke mntaka baba sibonga kakhulu. Right, abantu abaningi ke bakhathazekile ngendlela eyisimanga, isikhathi esinaso umzuzu owodwa. Dokotela sikhumbuza ukuthi utholakala kephi indawo bese usiphi inombolo zakho baba. Abaningi bafuna ukubhala inombolo zakho. inombolo yocingo ithi 079 079 080 080 4929 4929 siphinde dokotela 079 079 080 080 4929 4929 enye hayi mfoka amapholo bangiqale ngibanikele na mfoka amapholo okay sibanikele namhlanje yeah mfoka amapholo ingcingo lo iqhubeke njalo inombolo kadokotela Masiphetha sivalelisa ithi 079 080
4929 079 4929 elami igama ngingu MC Polobas lolu hlelo nizokwazi ukulithola na ku YouTube ubukhoma kulokho nithena ngakuzwa kahle kusiya Viva TV1 siyaphuma siyaphela manje dokotela elakho lokugcina Mfoka amapholo ngibonge kuba bonke abantu mfoka amapholo abakwazile ukuthi mfoka amapholo bengilalele ngiphinde ngibonge kakhulu nakulabo abahambile baye emaphasikeni uNkulunkulu abagcina baze bahamba bathanda bonke abalaleli bamfoka amapholo Ningizimu Africa worldwide sithini mphunga nomageba nina besilo skandaba nisale kahle sinishiya ngome mnandi kakhulu eshawa ubaba uJabu Khanyile ongasekho emhlabeni kanye nehashe limhlophe uMapholoba ufuza fulela mashema ahlanzi azoshumayela bathi umuntu mayekuthuma kumede ethamba yobulala umuntu uzungavumi